UMncube uyisolekile pride yakhe. UMncube ibhoza. Ibhoza. Mina I love that sport, man. Ithemba lamathemba. Welcome to another exciting episode of Zion Uncut with Nastro. Today is going to be a different one. We're having a talk show. I'm with my co-host, Mr. Innocent Nkosenye wakamfeka. Fokamfeka. Amen, baba. All right. Ah, mfethu, ukhala kusezazi. Yeah, I'm right, man. Siya ngikulande si-wrap up, si-wrap up unyaka, unyaka uphelile last year. Yebo phela, yebo phela, yebo phela. Eh, sibuyile last year, mfo. Yeah, last year busy, yo, yo, busy. Ngesikhathi esincane. Yo, last year. That's Because after i-COVID qale kuba right 2021 late. And last year from January vele besinonyaka ovulelekile. Yeah, sure. But in that short period of time, yes, a lot has happened. Yeah, I think enye into beyenza ukuthi izinto zibe ziningi. Abantu bebanesikhathi esiningi sokuthi baplane whatever ukuthi makuphela i-COVID bayenza. So obviously, yazi mawuhleli ubolekile ungayikho into oyenzayo. Ingqondo igijima too much. Yabona? Ayikho into. Plus besivalelekile, it's not like uzaphuma uyabe. Sure, kabuhlungu kabi. So umuntu bekanesikhathi esiningi sesi-enough sokuthi abone into ukuthi, okay, if I can do this after COVID, ingenzeka or ngeke yenzeke. Hence that is why kunabantu abayenza izinto after COVID. Some of them they fail, some of them aba-great. Khona abasucceedile, but majority failile. I-life injalo, unfortunately. Hey, but It's a majority. win-win. It's a win-win. It's a win-win. Life it's a risk. Life it's all about risk, mfethu. Eh, bariskile, mfethu. Siqale nje first imlindelo 2022. Beku Church of Christ ne-Ark. Kula kuvele khona most abantu abaningi abavulile. Yeah, bekuyidabi serious. That's our first derby, bekumlindelo wedabi, especially ngapha kule gate yabo Skeke. Bekuyidabi, bekumlindelo omkhulu. Sabona ushintsho oluningi, sabona, sabona. Yeah, kwenzeka izinto eziningi. Kaze Sabona abantu abaningi. NoSiphawu, uSiphawu Church of Christ waze washo ukuthi hayi abantu sothi sina sigcina usasengale kanti sekushintsha uhambo. Yeah, yena ubeke ngazuthi ubeka ngendlela embi or uyadelela. Kanti injalo. It's a, it's a, it's a, In a way bekumele In a way ibe khona ngakhona. ukuthi introduce yourself ukuthi after a long time sekushintshile Yeah, manje, vele. sengila. And obviously omunye umuntu mawuzomtshela ukuthi ya sicela ukubiza ubani bani osonto isonto eliso, uthole sewutshintshile uzokwata vele. Ukuthi Yeah, why ungibiza yeah, ngesonto ngento engasasonto. yakudala. So yena beka right makazothi ah sicela abantu bazisho ukuthi sebakuphi because i-COVID beyivalile le abantu sebatshintshile. So Yiphi beka right. kulo mlindelo loyo, yiphi ekushokhile wena? Kumlindelo. Yeah, angithi manje sikhuluma ngomlindelo, the first mlindelo Church of Christ ne-Ark. Amabandla mawuloku angena ubuso obusha lo sikasonta la ama uniform ukuchange nani nani. Yiphi le ekushokhile kangaka ukuthi hawo lo muntu lo sekala manje? Mfana, yazi honestly mina ayikho engishokile because iZion uyasikhulela kuyo. So into eso was expected ukuthi vele makuvula isizini. Ila yazi ifana nani lento ukuthi every year January kuba nabantu ababa nama resolution amasha batshintsha amasonto or uya kwenye indawo, but makuhamba isikhathi makuphela unyaka lowo muntu lowo uyambona sekaphelelwa amandla. So vele abantu makuba January or makusaqala kuba naleyo excitement yokuthi yazi ngiyotshintsha isonto. So nalapho bekunjalo because bekuvaliwe unyaka wonke or almost 2 years or unyaka oyi-1. Yeah, almost 2 years. Almost 2 years kuvaliwe kungasontwa nani nani. So obviously abantu bese baphethe izinto ezintsha. So awunayo leyo wena uyi-1 uthi uthe uma uthi uthi uyayibheka wathi hey bani. No, angeke ngize ngithi khona i-surprise. Because iZion vele siyazana ngithi. Remember ukuthi iZion on its own isekele encane. Encane, yeah. Sazana ukuthi ubani uphila kanjani, ubani wenzani, ubani wenzeni kuphi, siyazana. Like there's no way ukuthi ungashashaya ukuthi uyabona. Noma ungapheka ibhodwe manje, izosheshe laziwe ukuthi unathi ubhizi wenze elinye isonto lwenza ini. It's circulating. Mara nawo lamabhodo, nawo amabhodo lawo bawaphekwa laphayana. Amanye bawubona on that day vele ukuthi la amanye lawa yini. Yeah, khona wabona ukuthi la isisekelo sawo sikho grand. Sikhona isisekelo. Sikhona izinto mfethu ozibonayo ukuthi masisaqala ukuthi le angeke ilast for a very long time because isisekelo But unfortunately foundation. ayibonakali lula because of Angeke uyazi, experience. abantu into entsha bayithanda. Sesingama veteran thina, sesine experience. Sesine experience. I-background yethu i-experience esinayo ngobusonto iyasenza ukuthi sikhone uku-understand. Remember ukuthi sikhulele eZayoni And okunye futhi, la esibeka khona emakhaya kithi bekunamasonto, so it's easy ukuthi u-understand ingqondo yabantu ukuthi, oh, umuntu operate so, operate so, operate so. Abantu vele bakanjalo, so bekufanele vele. So after la bekuthenda uBishop uMncube. Ibhoza le. Yeah, bekuthenda uBishop uMncube just after Monday or Tuesday yakhona nje. Ibhoza Bekuthenda le. uMncube, bathi Ibhoza le kaGrootman. Uhamba manje ngohambo olunoJesu manje. I think bekumele simfonele, yazi, sikhulume naye, simbuze ukuthi kwenzakalani, but singamfonela, singambuza ukuthi uthini. No, sizomthinta definitely, because the time avela laphaya beka umuntu osekaphumile la besimaza khonza khona. Yeah, athi Then ushintshe uhambo, ukhuluma uJesu. Wachaza wathi uJesu ukhulume naye. Wathi shintsha. Wathi manje shintsha, Mncube. Yeah, I think I still have that clip. Yeah, but Yeah, kumele siyifake leyo clip leyo. Ongayazi ayibone. But bekumlindelo right, bekumnandi. Unfortunately ke bekumlindelo ongibambayo nami, but okuningi okuningi sakubona Manje ukusithusayo. bekunini? It was 14 May. 14 May 2022. And then 14 May, a year later, not, it's not even a year, ne? No, it's not a year. It's not So a year. in a few months later kwashintsha uhambo futhi kwabanye, ukuthi njengaye uBishop Mncube, ukuthi uNkulunkulu akasekho la, ngoba kubonakalile emngcwabeni. A video, yeah, and it's nothing to hide because uyo ozishelo ukuthi ningamangali mase kuthiwa uMncube akasenasonto ngoba uJesu ukhulumile. Yeah, but mina, for mina, lento ayenzile mina ngiyisupport. I mean, uNkulunkulu wise man, ikhona into engihlale ngisho ukuthi Wise man always changes. Always change his plan, you understand? And ngenzeka into uyenze manje, but 6 months down the line ingakusebenzeli. Ingasakusebenzeli or kube nenye uNkulunkulu aveze enye into ukuthi, yazi, manje yathi ngenze lento ngenye indlela or ngenze so, yabona? Because into uyayiplana uyenze, and then mawuyenza amasophakathi, it's wena ubona ama challenges wakhona ukuthi, ah man, lento lena kahle kahle Ngizokhona ngeke wena. Ngizokhona la, ngikhona. Angeke uyibone ama challenges ungakangeni entweni. So for mina angiboni anything wrong. Remember, biblically khona le scripture sithi uJesu wezwa mangabe khona umuntu ambamba amphethwe ukuthi Khona khona umuntu omthintile. omthintile, and ithi iBhayibheli wezwa amandla yena ashona phansi. So uma umuntu zazi, know yourself ukuthi manje amandla ayangiphelela, and wenza iplan. uJesu wazizwa yena makukhona omthintileyo ukuthi amandla ayaphela. So uma umuntu zazi, and makumele mfethu uswallow ipride yakho, wehla. Ube uzake uye phansi. Asivume, uMncube uyiswallowile pride yakhe. Umncube ibhoza, ibhoza. Mina I love that sport man. Hey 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 hey. Yabona, and mina ngiyaxoxa naye. And akekho Yabona? Yabona into emna, akekho, akahletshwanga yena, ukhiphe indaba before anyone. Clean job. Yangayikhipha. Clean job. And umhlebe, umhlebe uthini? Umhlebe uthini? Uthi wenzeni? Because uyoshilo, uyoshilo ukuthi hayi, mina manje sengidecide ukwenza kahle. Wena njengomuntu oclose naye uMncube, uthi yena uJesu ukhulume naye manje futhi uyakhuluma naye kwesithuma. No, athi uJesu akakhulumanga naye this time, but this time around izwi elimthintile. Remember, uNkulunkulu usebenza ngendlela ezingafani. Yeah. Yabona, angakhuluma nawe mhlambe ngenye indlela ulele, or akhulume nawe ngenye indlela mawudriver, uNkulunkulu akhulume nawe, because uNkulunkulu akazivezi ngendlela efanayo ebantwini. Yabona, and akakhulumi ngendlela yethu ngendlela efanayo, but uthi kuyena this time ivesi ethe makalixoxa, malishunyayela, makalifunda, lamhlaba athi makasho. Uthi lamrara. Lamrara, lamrara. Lesindele lamrara, lamrara. Yini ukurara? Eish, I think ukurareka ukuphatheka kabi or ukuba worried or ukuba, angazi uzoyibeka kanjani, angikho sure nami ngesiNdebele. WesiNdebele ukurara? Yeah, ukurara ilungelo sendabele ukuthi into iyangirara ya, like iyang, yabona? So Eish. washo kanjalo ukuthi wamemrara, yamphathi, wathi uyayi-ignore, yami ibuye lento, like ithi uthi into uya-ignore libele ibuye ukuthi hayi nayi wena, wena kanjani, yabona? So usho kanjalo ukuthi lakhuluma naye, yabona, ukuthi nani le verse 524, I think. Yes, yeah, uyaquote, yeah. Uyaquote 524 ukuthi ukhulume naye ukuthi hayi, nix. Lahla phansi. Ozwa izwi, lahla phansi, uthi walahla phansi. So ulahla ubishop manje? Yeah, makasho. Yo. Ayi, yiko ukuswallow ipride ke lokho. It's not about swallow pride. To akusi pride, it's to uku-understanda, ukuzi-understanda wena noku-understanda ukuthi uNkulunkulu ukubizile kuphi kwesinye isikhathi. Akusi pride. So he's now sticking to umculo. He can be a bishop, ne, uyi-bishop, but hhayi ukuthi kuba i-bishop lokuthi mhlambe abe nesonto lakhe. But remember ukuthi ugcobo alisuki emntwini. Ngeke uthathe ugcobo. Ugcobo malikhona likhona, mfethu, and it does not mean ukuthi ma bishop kumele ube bishop ngokuthi wena ube ne-ministry yakho. You can bishop under kwenye ministry. Under kwenye ministry, so yeah. like ayikho into wrong. Mina for mina this time ngihamba naye. No, Angazi nami wena. No, nami ngihamba noMncube. Onohamba na in terms kanjani? Like into ayenzile, Or you mina support nami nami yeah. If bekuthiwa there's one thing, mfethu, mina engibelievela kuyo ukuthi if into ayingisebenzeli, if into ayikusebenzeli, mfana, ngithi wena ungayenza. Cannot hold on to something. Yeah, mfana, Ilimazayo. izokulimaza into. Mayangifanele ishiya phansi umntwana, ucaletshe, maybe it's gonna izokusebenzela. Ungabheki abantu, because most of the time thina sibheka izinto zabantu ukuthi abantu bayibone ngathi khona izinto ezibukeka zizinhle ebantwini, but kahle kahle wena kuwe personal ayikho great. Yakulimaza. Uyabona, uyabona, uthola ukuthi wena kuwena uyibona iyinhle, or abantu banibona ukuthi ayi, lento le, lesonto leli lihle, or yonke lento inhle kade, but kodwa wena ngaphakathi uyahleka. So umuntu ubalulekile kuwe more than abantu ukuthi bathini. Because abantu noma ungayenza ini, bazohlale bane-opinion ukuthi bafila kanjani, bacabanga kanjani ngento oyenzayo or ngawo. Fana nokulunywa, mfethu, ukulunywa into yakhona. Ya, manje futhi hayi, umuntu osesenenkinga nokuthi uyahletshwa, I think Hawu, ukuhletshwa, mfethu, into I think esiphila une ngayo. I think lo muntu loyo une problem. Hawu, uyasangana, ungakhalela ukuthi uyahletshwa. Wow, mfethu, ungazulisa umuntu ukuthi uyahleba. Ukuhleba, it's part of life. So what's your Yeah, kumele take? It's just that into kumele i-understand ngokuhleba. Akumelanga uhlebe. Khona abantu wena nathi ongathiwa, mina mangathiwa manje ngikuhlebile. Ne, I don't think uzophatheka kahle. Leyo ingakuphatha kahle. Because of ubudlelwane mhlawumbe. Esinabo, uyabona. But nje ukuhletshwa in general into ekhona. Leyo ukuthi uzwa bathi ubani utheni. Hawu, It's ukulunga into life. ekhona, nathi siyaluma. And you get worried ma uzwa kuthiwa ma ungahletshwa nje. Hayi, uyabanda. Mawungahletshwa uyabanda. Mpo. Ayikho indaba yakho. Mawumuntu kumele uhletshwe. Ayabanda, mfethu, mawungahleli. Mawumuntu kumele ulunywe, mfethu. So besides ke indlalifa, so indlalifa sesekhona or Apparently sesekhona, but not Oh, under but leadership kaMncube. kaMncube, oh, uzi-excusile. Uzi-excusile yena. So kumele sithole ukuthi siphethe ubani. Asazi, because uMncube uye phela bekayi-brand. Uye umuntu ubeka kube kwaba easy ukuthi mazivele azivele. He was the face. I-face. So, face of izindlalifa. Yes, isonto nesonto nama-faces walo. Leyo ngeke sibayekele. Isonto nesonto nama-faces walo. Khona abantu okwaziwa ukuthi lo uyi-face yesonto, lo uyi-face yesonto. Yabona? Khona abantu ongesama-face wamasonto. Mara uMncube bekayi-face yendlalifa. So with him withdrawing, do you think mhlambe ne-support from abanye abantu izoyehla or Asazi, but at least abasele igama selikhona and seli known. Li-known, exactly. Itshala bona sekumele Smooth. la i-brand abayibeke khona aboMncube or uMncube, beye bona bayithathe bayise kwenye level, but there's nothing wrong ngale nto leyo. So lokuhlukana kwamabandla, maningi amabandla afonyiwe ahlukene. Yazi mfana, ne, ithi mina one thing engiyipick upile mina mangihleli ngiyi-one, yabona, or engiyibonile mina personal, ukuthi isikhathi esiphila kuso manje, nothing is permanent. Abantu bamanje abekho consistent. Abanaqiniso. Hayi, abantu bamanje bokwabo bazinikele. Abantu bamanje, mfethu, there's no, and le nto le isizini yakhona, mfethu. Angeke sibalekele. Angeke So you sibalekele. saying ukuthi umuntu makeza azozinikela manje, amele angacelebrate kakhulu? No, I think umuntu kumele azinikele. Mina if bekuya ngami, umuntu kumele interview, after interview assign indemnity form. That interview konje liphi sonto, i-Believers? Yeah, I think I think kuma i-Believers. PIC. But nakhona ngithi khona ngathi abantu aba interview wonke umuntu, bayakucheck ukuthi i-position yakho kuphi nani nani. Uma uzuyilunga nje. Ah, bavele bathi ngeke. Angazi, angikho sure, angikho sure. Yeah, but I know ukuthi there is one But ke no, nakhona uma interview umuntu akumenzi ukuthi umuntu angahambi. Uzangahamba baku-interview. Ngoba umuntu wami interview uzokutshela into ofuna ukuyizwa. Ifana nokuya esipanini, mfethu. Eish. Bayakubuza ukuthi why kumele sicashe, ucamba amanga ukuthi, "Eh, ngoba mina ngi-hard worker and Ngisebenza innovative, 24 ngiyasebenza yeah. and umuntu ofuna ukufunda njalo." Yabona, zonke lezi zinto lezo utshela le management into efuna ukuyenza, mara mase kuthiwa nayi field, ndoda, si seyakutshela kahle ukuthi, "Ah, phela mina ngeke ngisebenza ama-hours amaningi." Mara yena uthe yena uyi-hard worker, usebenza noma kanjani. So injalo le nto le, uku-interview abantu emasontweni angeke u-change, but kuyanceda yaba, because khona abanye abantu abangena emasontweni bangalazi isonto, i-system yalo phakathi, ukuthi ba-operate kanjani. Phela isonto ukubheka ngaphandle nokuba Akufani ngaphakathi noma sowuphakathi. akufani. So kubalulekile ukuthi umuntu nim-interviewe, nimtshele ukuthi, "Mfethu, thina yina into esiphethe, this is our doctrine, nayi beliefs wethu, senza so, senza so, senza so, uzokhona or angeke ukhone?" At least ube ne-choice. Nakhona nimnikeze i-chance ukuthi, "Hayi mfethu, hamba uyozicabanga, uzobuya usikaye feedback." Yabona, ningamthathi. Umthathi nje naye. Hayi, utshalele But i-membership. also we can't ukuthi sowufikile sisaxosha, nayi problem. No, asixoshi phela, senzela ukuthi singabi ne-problem, singaxabani, ungabi ne-problem or ungaboni isonto from ngaphandle. Uma usuyakhwaba uyazinikela and uthole ukuthi phakathi kuney'nkinga ezi or phakathi into edliwa phakathi awuyithandi. Phela ababili abahambi indlela abangavumelani. Ah, So kumele kana kanjani sibe ne-agreement ukuthi, mfethu, thina ubusonto bethu sisonta kaso so so so, so that noma phakathi sihamba singavukelani. But-ke nale nto leyo mhlawumbe Hey, mara man, man, mara amasonto, man, eish. Just that there's nothing we can do, but eyaphela man nawo, man. Ah. And manje sekuphela nawakudala ke. Hayi, hayi ke. And the way ngakhona, mfethu, to be honest, lento ikuluzisele interest esonto, because uyacabanga ukuthi, eish, if phela ngeke ulibele ushintshana namasonto. Ah. Boma bazinikele, angeke mfethu. Shuthi wena, shuthi uzogcina wazi wonke umuntu esonto ezayona, ngoba phela wonke umuntu uhlangana nabantu abasha noma isonto Umuntu ukude nayo wena. Ukude nabantu abangaki, mfethu? Uyacabanga usho ukuthi wena ukude nabantu bayingaki, abantu o-close na, because automatically uma ufika esontweni kuba i-family yakho, kuba i-second family. sure. So unama-families ayingaki wena? Shuthi ulayishile ngama-family, yabona. Mara no, awulayishanga, because apparently abantu maba phuma emasontweni bayaxabana, sebafoma ama-enemy. I don't know why, I don't know Lesidala i-cause. leyo, ama-enemy ayisenziwe. I don't know i-cause yini. Ayisenziwe i-enemy. Yenzeka. Bayenza abanye, but mina ngibona ngathi, ah, usuke ungacabanganga, ngeke ucreate i-enemy ngobusonto, mfethu. Akukwazeki. Hayi, there's nothing wrong ukutshintsha isonto. Phela sithi isonto alikho ivesi, akusithi isonto ukutshintsha isonto. Mara integrity, mfethu, ukuthi awuzolasta, uzobekezela. Same thing lento ushoyo ngokomsebenzi, ukuthi mawufika emsebenzini uyavuma to everything ukuthi No, phela nawe ungabe umashintsha njalo nawe, usigcina sesingasatholi ukuthi une problem or amasonto ane-problem. Uvula isonto lakho ke mawubona ukuthi asuyahluleka manje. Bayavula ke, beza nawo bhede futhi. Hayi, hayi, and isonto awuvuli nge-enga, mfethu. Ezinye izinto mina nginalento yokuthi before uphathe isonto uyabonakala ukuthi lo ngalo khona izinto esizibonayo, kumele kube nama-signs ukuthi this guy can is a leader. And uleader awucali sokufuna ukuphatha isonto. Umleader uqala useseyintwana, ukhula nakho, from khula ukhula nakho. Makwenzakala izinto kubonakala this is a leader. Leader, i-leader, mfethu, akudingi nokuthi uze nifune, kuyabonakala usakhula ukuthi ale i-leader le pha, this guy is a leader. Sesiphuma la emaloneni. Before sivala, ngifuna sifonele uBishop Mncube. Just 2 minutes, then no, somfonela later mase siconclude. And then simeme ukuthi asizele naye, at least sizomuzwa kahle, singamuzwa ngama clip. Yeah, for sure. Ngoba ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abafuna ukumuzwa. So ngifuna i-diding iguqo. Hey. I-thumbs up. Yey, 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 yey. Ake masikhuluma ngo-2022. Yera. 2023 qeda ukuqala naye, but already nje chaos. Yeah, yeah. Angazi, angazi, angazi. Siqale phi? Umfana, iguqo, yazi mfana ne, oh, iguqo manje sezi chaotic too much manje. Hey. Kabuhlungu kabi, Hey. hayi, sezine chaos kabuhlungu kabi, mfana. Cause yini? Number 1 mina, number 1 mina, I'm not sure if ngizoba wrong or kanjani, but I think number 1, a poster. I'm not sure if it's right to have a poster yesiguqo or it's wrong, but na ngenxa yalento enzeka manje, mina I don't think it's wise to have a poster, because no nobengekazi uyeza, then mase kufika lapha sekuhlangahlangene. I think if it's just a word of mouth thing nje, ukuthi kune amen kuphi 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 kuya, because mostly iqala sikhozwa ukupacked vele. Makupacked akuhambeki, makungahambeki Qala vele yonke lento le yama-kills, but nje iguqo nje, what's your take ngiguqo? Ah, mfana, iguqa alisekho right manje. For mina iguqa alisekho sharp, and nale nto yokuthi eguqweni manje kuyaxatshwana yonke lento lena, nabantu bakamoya nabo futhi, uthi lo asathinta nalo afuna ukuthinta, yabo, zonke lezi zinto. And biblical lithi iBhayibheli, omunye makathinta obanye bayahumusha. Angithi nonke niku-spirit, Mtibi munye. semoyeni nonke, so asikho isidingo sokuthi nawe ufuna ukuvela, because into engithintile nawe, automatically uNkulunkulu sekakhulumile ukuthi lento le iso. Abanye abahumushi. Mayisho ukuthi laba prophet, isho ukuthi-ke abahumushi phela laba prophet. Ah, bafuna ukuduma abanye bakhona. Angeke mfethu, ngeke nize nilwele ukuprofita nonke. Ngazi ukuthi kune reward. Naleyo iyayikhoza Iyayenza it is order esiguqweni. Because once nina abantu abaprofitayo ningabi ne-order, ku-easy ukuthi the whole abantu abakhona lapho bangabi ne-order. Because bayabona ukuthi nayo bayalwa ngosibalwa into eyi-one. Uzofika lo profit ngokuthi khona into esoko. And then mfethu, iguqo ngizokutshela into eyi-one, inombolo zakhona ziyafana. Ziyafana, so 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 so. Asikho isiguqo sanombolo engafani. Itshela yathi, yabona, kube bekuthiwa angikhosti angisitoti bengingathinta na. Ishathi angikho njalo, yabona, indaba I respect, yabona, izinto eziningi nani nani, but nje Washo kanjani? Iguqo inombolo ziyafana, ndoda, inombolo zeyiguqo ziyafana. Ikhanda, imali, Isibongo, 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 inhlanhla yemali. Inhlanhla yemali. Yabona, into efanayo zonke. Imali ephunyukayo, uthi uholile ungasayiboni. And le nto le i-natural, mfethu. Ingozi yemoto. Ha, mfethu, inombolo ezikhona zonke lezo, ngeke kuphela isiguqo singazange ngishaya leyo nombolo lezo. Uyangi-understand? Ziyafana inombolo zakhona, mfethu. So leli zwane ngithi mina, mfethu, isiguqo, mfethu, mina, for mina, mina personal, mina personal la ngikhulumela mina. Ah, mina isiguqo akusiyinto engayenza. Kuyakwami esiguqweni ngiyela nje ukuthi siyohlangana nabazalwane. Phela, yeah. Because lithi iBhayibheli Busi. Ningakuyeki ukuhlanganyela, because sikhona isibusiso esitholakalayo ekuhlanganyeleni, yabona. So But hayi, hayi kule nto leyo abayenza phakathi, abazoyithinta ukuthi ah, mina isiguqo anginandaba naso. Futhi mina empilweni yami I don't think ngisazosenza isiguqo mina empilweni yami. Yeah, ngenxa yezinto esezenza. Uma ngisenza, ngizosenzela ukuhlanganyela, ukuthi ngoba nje ukuhlanganyela ningakuyeki. Uzosihosta? Angazi, I don't know, I don't know ukuthi kwenza. Okay, so if it happens, njengoba besesiguqweni Saturday, then bayakuthintela ukuthi mfo, awumisi into ephuthumayo nje esheshayo. Akithi umuntu ngeke umthandazi ngeke udelele mhlawumbe into ezokunceda ngamampela or kwenzakalani, yabona, ngingasimisa, but i-post ngeke ngize ngiyenze. Yeah, hence I'm saying I think number one, this chaos icauswa i-post, because i-post, it invites more people. It invites abantu abaningi, makufika lapha sekugcwele, ethola ukuthi nendawo ayisaneli. But I think noma, I don't think ukuthi i-post, mfethu. Bheka isiguqo sakho sasigcwele kanjani, there was no post. Besine-post isiguqo sakho? Singana-post. Yabona, so akusi-post, sometimes kuya nangokuthi ubani ama-hosters abobani nalento le account. Eish. Isiguqo i-post akusiyi-post exactly. Singayenzani? Solution ingaba yini? Singathini? Azibekwe emini manje iguqo, mfethu. Emini, emini ayikho i-chaos. Hayi, azibekwe emini iguqo, mfethu. And nalento yokuthi isiguqo vele nazo ziyakhathaza nje, kumele uma uceda ukusonta, kumele uyosonta emini. And it affects it affects mostly it affects ubusonto. Yabona, ama-grootman abhaya, ama-grootman abhaya, including us. Yabona, akithi this generation yaboma-60s, 70s, zithi 80s, generation yethu, zithi 90s generation yini, zithi 2000 generation yabo, yabofanzo, yabona. Generation zonke, mfethu, isibulele lento leyo ukuthi uguce too much, ube imbuqu when it comes to money from scale, mfethu. From scale, from scale, from emsebenzini. I remember very well, ngisaspana ngike ngathola i-accident, ngibuye eArmenini Monday. Ngifuna sikhulume ngalo. Monday ekuseni, ndoda, ilanga lehlo, ngangihambile, ngangiye eBloemfontein. Mangihamba ngiye eBloemfontein, ilanga lithi besigegile kabuhlungu, Saturday zagega nasemini, ngathola i-accident, ha, ngagcina ngidrive ukuthi ngilaleleni. Nalento le yeguqo, mfeka, thola ukuthi like mina nawe, so siyakwazi ukusuka la se Durban esiguqweni, for example. Masibuye eDurban, sesiyabuya, udriver ukhathele. Mfethu. Because asiqashanga udriver, one of us udriver and ukhathele. If we get i-accident, sebazothi into zabantu. Uyabona. And asinto zabantu. Akusinto zabantu, into engabe nathi avoided ukuthi asikwazi ukuthi eDurban manje sifike sigege sigege sigege, Sibuye. sibuye for a long distance. And mina leyo nto leyo ngiyiphile for a very long time. Iminyaka, yeah. For iminyaka. Now uyazi, thina besuka la semandeni sesigegeni. Sesigegeni suke sekuphi kuphi sesigegeni ngathi sikhathi sometimes ukhathele. Ngikhathele. I remember besinokuthi sihamba no Freeze noNhlabathi sithu singakabi nemasonto lokhu kudala. Suke la sogega fair sikhathane mfethu ubone ukuthi yabona manje sizwile mfethu. And imoto ayizwa mfethu ukhathele manje. Yabona ukuthi amanye ama ezinye izinto kumele uzibheke ukuthi ayi man lezi man Yeah. Can be avoided. Can be avoided. And uma uthi uyabheka nalento eniyela lapha ayikho. Ile nomboro Le nomboro ozenazo yeah. Le nomboro ozizwile last week. Yabona. So ezinye izinto kumele uzibheke mfethu ukuthi ah ezinye izinto asisekho asisekho asekho sikuyisikhathi sakhona nje isiguca sime emini. Ntambama Saturday emini nibize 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 nithandaze nithandaze nisukuhlukane uye endlini ulale ufresh uvuke ekuseni usifresh esontweni nisonte kahle nimnandi uye endlini endlini urelax usharp fair. Monday impilo iqhubeka. Impilo iyaqhubeka as normal. Because nale guqo ezigcwala ezigcwala iyouth kakhulu man. Nami ngiba worried nami ukuthi Monday kuyoba njani na. Endoda isiguqo siyakhathaza. Isiguqo nje siyakhathaza isiguqo. Weske ebusuku usonde nasemini. Angeke mfethu uvuke unomali Monday. Angeke. Page umsebenzi wakho uma ngabe perform esipanini ngeke uperforme njengoba uperform ujwayele uperform. Yeah, yeah. Ngikhuluma from lento engikhuluma ngayo ngikhuluma ngento engiyicabangayo ngikhuluma from entweni engizi experience. So uyazi nawe sometimes besinokuthi masibuye esipanini ntambama uthole udriver seka sekahlela ayi-one the rest izilele Zilele, yeah. yabona i-weekend i-weekend iyakhathaza nje yona. So what's the solution? Singayenza kanjani? Aziplakwe mina but ke it's angithi it's not up to us umuntu nomuntu unendlela yakhe yokuthi yena uzifuna nini. Because the problem with I'm not sure if it's the problem but with ama host ukuthi ikhona option esemini siphile ngayo isikhathi eside Hayi, during ikhona during option COVID. esemini. Yabona Sesijwayele i-COVID isifundisa izinto eziningi. Ukuthi i-change ikhona. I-change is there. Anything is Yeah, anything is yabo, possible. isho abantu baningi ingqondo. Mfethu So uyabona sesidefaultile manje. Sesibuyele back to normal. I-COVID isifundisa ukuthi umuntu noma ngamthi noma izinto zaphansi uzithanda kangakanani azisebenzi. Into zaphansi kanjani manje? No. COVID umuntu bekangeni endlini. Vele uthathe imoshari thathele ungcwatsho. But abantu basakhaya lezi zinto lezi ukuthi umuntu belala endlini ayenzeni kunama practice ayenziwayo. Ayisebenzi lento leyo mfethu. Eh, COVID isifundisile zonke lezi zinto Ha, lezo. ha, Yabona? ha, ha, Isifundisile kulezi zinto azisebenzi. Isifundisile iCovid ukuthi ungahlala mfethu ungamncwabi umuntu wakini. And ingenzakali next futhi. COVID isifundisile. Eh mara le casket engangena endlini ukuthinta enye indaba yazi bengayicabanga. Ayingena sejardini. Liza lirephiwa nimbona nokumbona. Animboni nokumbona niphume nami. So But yabo, now- besifundisa oh, I think iCovid besifundisa ezinye izinto ukuthi ezinye izinto esizithandayo azingeke angeke zisincede or angeke azincedi. But ke abantu So what basafuna ukwenza so what went wrong because I think bese sijwayele lonto leyo. But manje it look like defaultile is back to lama settings. And le nto lena mfethu uma uthi uyabheka ama-cost akhona bamancane because number of people beba-attend i-funeral bebabancane. 50. I-admin beyiba lula bebathi 50 nani Bebangakulumi nokukuluma ukuthi ibox belinjani. Awu mfethu uyabona bewungalirepha nje ibox nyana elicheap bala manje i-COVID mfethu besinceda kwezinye izinto and kube sesitike kuzo ngabe siyasave kwezinye izinto. Sekumele manje uncwabe ugcwale imncwabo and uma uthi uyabheka mfethu abantu bayakhona bazele emncwabeni bazeleni ngoba abanye abaye emathuneni. Umuntu ufika 10 to 10 to maphuma umncwabo ngo 10. Still angayi 10 to futhi 10. emathuneni. Maceda ngaye emathuneni ayohlala lapha ekhaya. Usayaphi? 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 Uyephi? Uyaphi? Usayaphi? So nge December bekune hey December besibuya last year. I think first time in history yaseZayoni bekukanje. Yeah. The way ama poster bewaphume ngakhona weguqo zange 24. Uyabona. Oh lawo ama 24 every year lezi Yeah. ziba khona. Yeah, yeah, Oh. for the first time in history I think. Oh. Bekuqala ukuthi isigodi nesigodi. Ngiyaqala nami ukurareka kaso nge-24. Ezingirareka 24. Ukuthi manje usibuza ngokushina amaningi ukuthi and then manje eish ngiye kuphi? And then ukuthi ayingirareki 24 uyabona. Hayi. Ugcine uya Hayi ngigcine ngiyela ngijwayele ukuya khona yeah, Christian. eSoweto. Yeah. Awungathi Soweto, nami ngiseSoweto angithi but Yeah mama uthi Christian so bengathi seChristian. Isane 24. Hayi mara ngiba specific. Oh esontweni leChristian la besikhona. Yes. Oh, okay. Ngizama ukusho Oh, kanjalo. okay. Yeah. Yeah no. Mara abantu yini is it Because they think they can, or is it because still ama-poster or what? Because a year before, I think bezingekho lezi, or even 2019 le. So this time beziphumile iguqu, baba. Lesiguqu sange-24 sina 20 years sikhona, over 20 years sikhona lesiguqu sange-24. And lesiguqu sange-24 selokhu saba khona, angaze ngasimista mina in my life from 20 years, cabanga ke. Serious? Yeah, ley'guqu zidala zikhona. So zivelaphi lezi ezinye? Mina mfethu, angeke ngitshele. I think yabona into engizitshela yona ukuthi mhlawumbe isikhathi sokuthi manje umuntu angamadlasa ey'guqeni, because the way sezingakhona akusekho grand, and sizogcina si-create izinto ongazazi, because uma uzoya ngapha bazokubuza ukuthi why ngapha, uye ngapha ngakhona, yabo. So ugcina sesiba nezinto ezi-unnecessary. So majority yalabantu laba abaphuma abenze iguqu emasayidini bonke nabo bazalwa le kuleya 20 years oyibalayo? Yeah, babekhona abanye, bakhona most, yeah, most. Ngiyakhumbula kusaphila kulelithi Mandla Mdlalozi, yibo abantu abaqala iguqu saqala ethulana. I-24 zamampela ke lezo. So okay, saselapho ngifuna ukubuza this thing yase siyibonile yenzakala 2 weeks back eKatlehong, whereby ngelanga sesesonto sekukholweni sonke nomandla nebandla simisa iguqu, wena umfeka hlala la eWinby Park, umisa isiguqu, nami unazi hlala eDon Park, umisa isiguqu, same time, same kasi. Hayi, lento leyo mina mfethu angiboni kumqondo omuhle lo, and I wish ukuthi abafethu bayibone ukuthi ayikho grand, yenza izinto ezi-unnecessary because sizoba ne-beef. Lento ishoyo ukuthi Because oh, lo attendile naye bayambuza ukuthi uhlaba mina. That is why mina ngivele ngazilalela ke lapho, because bengafuni ukuzithola. No, but it's the same thing nale yange 24. Yeah, 24 ngine-reason ukuthi why ngiye lapha, because dala ngiya-attenda. Yeah, no, besides the reason yakho, sengishelo ukuthi ikhozwa yini, why? Because at the end of the day Ukungazwani mfethu, mina, for mina ukungazwani, there's no other reason, because kuba nama-post or automatically kuyaziwa ukuthi ubani uzoba neso. That is why ngithi izayoni sisekele encane. Ncane. Siyazana, siyazana mfethu. Before kuphuma, before kuba nemthandazo, abanye bayenza ama-post, so wenza i-post nawe, wenza i-post Yeah, because kanjani? Because Sihlale ekasi eliyi-one and abanye abantu bakhona bayazwana, bangabangani, basonto emasontweni a-different. Bangabangani, but ama-poster Same date, same Ah, time. mfethu, ah, come on. Mara yabona ukuthi kahle kahle la lokukholo sithi sukukusho ukuthi nako nje Isikhathi mfethu Into engekho. esikuso manje, I think isikhathi esikuso, ngoba ngikutshela ukuthi isikhathi esiphila kuso sesitshentshile, asafani na before. Lokhu kuzwana bekukhona ekuqaleni emasontweni akusekho nje in general. Ukuzwana nje, ukuzwana manje nje esinakho akusafani na before. Phela manje ipain yakho mina i-victory, mina ngiyajabula. Yes, i-downfall nje yami nje. I-downfall yakho mina ngiyacelebrate ngayo. Mara sithi siku organization kaNkuluNkulu, ngiqawa yilokho, sibona siku-organization. Hey, ah, abafarisi baningi manje, bafarisi too much, bafarisi. Mara siye sithini le yama same kasi, same events, same day, same Yazi mfethu, mina ngihlala ngithini nasi, ukuthi mina ngithembe isonto engisonta kulo more than abantu bangaphandle. Hence that is why ukuthi mina angeke ungithole ngine organization enguyo futhi or nginembutho omunye enguwo yet nginesonto, because angi-understand i-purpose yombutho ukuthi yenza nginesonto, izongincedisa kuphi ngoba nginesonto. No, mina personal ngikhuluma njengoPaul, ake noPaul makabhala ezinye into ukhuluma ngayo. Uthi mina. Yeah, uthi ngokwami, ukubona kwami. So mina ngeke ngize ngibe sembuthweni. The reason why ukuthi isonto engisonta kulo ngiyalithemba, and mase ngibona ukuthi abasanginelisi or abangisabathembi, ngizofuna abanye abantu engizocabanga ukuthi ngizobuild relationship nabo ukuthi bangithembe. So for mina ngeke ngize ngibe nombutho kuwukuthi ngine-church. What for? Okay, ngesingawe asithi wena ibranch yakho iseKatlehong, ibranch yakho let's say nina nikhipha kuqala idate ukuthi le njengoba sima Good Friday yini manje, ukuthi hayi, kuzoba nomshado, ngenze example, kuzoba nomshado nge 14 September. And then maniqeda ukukhipha iposter, the following day kuphuma enye iposter ya same kasi, same kasi, elinye isonto mara same kasi. Wena personally wenzani? Uthi hayi, soke sibona abantu bathanda bani, or mhlambe kumele kuhlalwe phansi kunegotiate? Yeah, I mean, angithi manje ama-event afana nemishado, let's say, I think kudepend ukuthi iphuma nini. If izophuma, let's say iphuma Good Friday, Good Friday April angithi? Yeah. Kuthiwa umuntu ushada September. Already sisenesikhathi esi-enough ukuthi ngicommunicate ukuthi, mfethu, nami ngikhiphe. But ngathi abekho abeka bahlala phansi bavumelana. Hayi, wonke umuntu prove point ukuthi ubani nami. That is why And iyaproveka. Iyaproveka, mfethu, iyaproveka, mfethu, khona iyaproveka, mfethu, noma ungazenza istar, but iyaproveka ukuthi wena weak, lo strong phela. That is why ngithi mina I trust it more than anything. I trust abantu Inhlangano engisonta kuyo. nami, inhlangano enguyo, more than abantu bangaphandle. If ngifeyilwe yiyo, mfana, ayi, mhlawumbe Then ngaba I'm out. So mina ngithamba inhlangano enguyo more than wena. Abanye abantu, yeah. Yabona, yabo, mina nawe asisonti, mara sihlozi, and ngenzeka ukuthi kusasa uma ngavela something ungezi kimi. Mangashona umuntu mangathiwa mina ngishonele umama, umuntu osonta naye, maybe njengoqanda ne, ashonele umama, uzoya kubani? Eish. It's obvious. Ah. Mina maybe ungangicompromise because of Yeah, lapho, eish, lapho it's Yabona ukuthi trick kanjani? One must die. One must die. Lo usonta naye, mina we've got a relationship before usonta naye before umazi. So while you speaking about ukuthemba nokuthanda inhlangano kuyo, sibuye esiguqweni past weekend. Hey, angekazi Facebook yashisa kanje. Dala iFacebook abantu bathi bayishisisa, bayishisisa umlilo, uthi kancane, uthi kancane. Ayikazi yashisa kanje iFacebook. Njengoba kulesibuye kulesiguqo lesi sezayo ini Zion Zion Sowetan ZPS or ZGS? Yeah, ZS. ZS, yeah. Yeah, ZS ne ARC. Akukaze, yabona, that's why ngiyifaka njengoba uthi uthemba inhlangano kuyo, because everyone was protecting, so I don't know if I can't really tell ukuthi Ukuthi angazi ukuthi iqala kuphi kwenza. Okay, but- Ayikho ku social ku Facebook, because lo mara izindawo ukuthi abantu base ku Facebook Bayisebenzisa for wrong They are reasons. very toxic, mfana. Yo. Very toxic. They are very toxic. I think if Very if toxic. if kunama awards where And kunama regular we Facebook. I think if kunama Yazi, awards kunama champ we Facebook. Echaza wona ngisho amagama abantu. Mara kunama champ we Facebook, baba, i champ. Mangathiwa kune comment or kune ama comment abahlala there. And abanye badala. So Abanye badala futhi. Uyazibuza ukuthi mara Ama comment wabo mawuthi Ah, wabheka mfethu. astray. Ah, mfethu. So but okay, okay, let me let me say something engibonile. Ngibone ka I think I'm not sure if iqale uyo usifundo or kanjani, but usifundo kula. Sifundo bani? Usonta emission. Usonta emission nje. Oh, le ntwana le short le Yeah, le yasethokoza. mfishane, lethanda ukufaka ijazi Yeah, NSP. ngiyabona. So I think he wrote something like sayicinge amen sangayithola. Ane? Yeah. Obviously that thing is wrong nje, number 1 to start with, ne. Hey, hey mfo. Hayi. Mara ungakhohlwa nathi njengoba banesifundo. Isifundo seseyintwana. Usakhula and ezinye izinto uzokhula mangalibela kakhulu uzo understand ngenye indlela. So ezinye izinto uma seseyintwana uyabhala nje ukhulume noma kanjani for ukuthi yabona ukuthi omunye umuntu ufila kanjani, awunandaba, so No, ezinye but but mina what troubles me ukuthi eyangena yangena nabanye abantu abadala, abanye sebathembisana induku khona Hayi, lapho. akumelanga. For mina akumelanga. Khumbule sisakhuluma ngesonto. Sikhuluma Akumelanga. Sikhuluma ngesonto la. No, angithi manje understand into eyi-one ukuthi isonto khona abantu, yabona, inhlangano kuyo uyayithanda and uthanda ngayo yonke. Uyayiprotecta. So uyayiprotect, so omunye umuntu makakhuluma kabi ngento yakho vele uzoba emotional lofuna sowulwa, so nakhona lokho kunormal. But remember ukuthi asikwazi ukucontrol ama emotions wethu ngendlela efanayo, yabona, so kuyo yonke lento le mina ngithi ah. Empethu bese kuvela bese kama like, yabo, the way toxic ngakhona, omunye bekathathe yama ishare sekuya, awusazi nawe ke njenge spectator ukuthi ubheke yiphi, uthi usabheke le sekuvela le, uthi abheke le sekuvela le, but njengoba usho usifundo intwana, it's understandable, ukhuziwe. For mina ngeke ngize, intwana encane ngeke ngize ngize. But wena at your age so uyangena nawe so usho kunye Oh futhi. Yeah, ngeke ngiyenze lento. That's why ngithole ku Facebook. And I do have a Facebook account, but not under my name, for ukuchecka izinto zabo mani ini marketplace nani nani zonke lezi zinto. Ma ungeni la ucheck indaba. Hayi, angizongenze encane, ngizonginceda ngale indaba. Eh, mara le weekend esibuya kuyo ba, because indaba is too much. Ezinganecessary. Sekukhala bo And khona bazogcina Yes. kuzogcina abantu balwa, abanye banamakwali bangasezwani for into nje. Already vele isukile. Yeah, bona. But how do we solve izinto ezinjengalezo, nina njengabobhuti abadala ezayona, sithini? Mfana, yazi ngeke Because ngathi bese kuceliwe ukuthi tsila iFacebook, sicela ukuthi ivalwe ngama Monday, siyazothi so that if bekune event Sunday, sicela ukuthi iFacebook ivalelwe Ah, amazayoni. ngeke uyivale. Kanjani ngomuntu ungena ngedatha lakhe? Or amazayoni sicela ukuthi abe ne-Facebook yawo. The way in fact bekona uyadla, beku hectic. Ayi, ngiphethe ngifoni yami manje, ngabe ngiyakuquotela manje. Ah, mara Bekungena so left and right, church by church. Kuliwa nje. Kuleli siguqo. Awusho. Sekulola ukuthi that's why ngithi I'm not sure if uqale kuye or, but nje something like Mfethu, khona into eyi-one kumele understand nathi, ukuthi isiguco masigcwele kakhulu vele ngeke kuze kube ne-order, ngeke kuzungezeke kahle. So ezinye izinto, it's common sense, akeke size Sebathi, hey, umuntu ofuna ukuthola something akayomise sakhe. No, hayi, common sense, akumelanga size le nto le. Mangabe sibaningi esigucweni, sizungeza kanjani? Because nabantu abazungeza abana timing. Khona umuntu ofuna ukuzungeza from ngo-1 until 6 ekuseni, umanzi mara kakhulu kuma nikeza abanye abantu i-chance, yabona ukuthi nabo abantu bese isiguco yibo bangena order. Bese kuba abathanda. Phela awukwazi ukuthi isiguco besichaotic, wena kungukuthi bowukhona lapho uthi isiguco siyabheka. Shoot nawe Ngoba uwe phela wenza isiguco sibe njalo. Yeah, leli point. Uwe omoshile wena, sho nawe, isho ukuthi simoshile, ungathi isiguco asitholanga. Ithi vele ngoba nonke nifuna ukuzungeza nenibaningi, nizozungeza kanjani esipacini esincane? Waninganikezani i-chance ukuthi laba mabangena mfethu, isiguco mfethu sihlangahlangene, umuntu bayangena emnyango khona, abamile emnyango bamele laba bangena, babaceda nje ukuthi kumele leziyo ndaba nalaba sebashaya umnyango. Yayibona lento le iziqala kanjani ngabe ichaotic? Yey. So bathi ke sothi it is what it is, ivari ivari injalo i-reality, siphila kuleso sikhathi leso mfethu, but Usazoya mara wena ekuqini? Indaba isigege simnandi manje kahle. Inkhela lokho nami. Mina ngingamuza umuntu ethina thina. Isigege phela itherapy, isigege itherapy mfethu, masibambe kahle, kunento esukayo Hayi. la. Hayi, ukuthi Isigege. siborekile. Uphethe abantu abacula kamnandi, uphethe first part right, uphethe first 10, uphethe 10 right, ah, khohlwa ngasa. Unless igana ibhanana ibhanana kari ke then. Amabhanakara ngeke uthandaze phela, uthandaza kanjani ebhanakara? Ibhanakara kuthandaze kusale ngebhanakara, bangumsindo, ibhanakara bangumsindo mahhala. Yo. Manje isiguco mfethu, maniphethe into ezimithela material right mfethu. 100%. 100% simnandi mfethu, kusharp. Akinto itherapy right mfethu. So what's your take ngama matriculants wa 2022? Sengithi nje Zion. Ungathini kubo nje la 2022 abaphasile nabangaphasanga? Yeah, before ngithi anything, I'll say welcome to the real world to them. Angithi welcome to the real world. Mfana, yazi mose sesigele usehlathini kahle kahle. Mose Awukaboni. From high school. But from after school, it's where reality kicks in. It's where sekumele kuvele ubuwena ukuthi wena ubani. And it's when, angithi remember, abanye baya ema-varsity, abanye abasachubeki, like it's when kuvele ukubona ukuthi mfethu manje kwenzakalani. And evarsity usomdala, abasakunaki phela, akusafani nase high school ukuthi balibele bakuthi, hey, yenza so, yenza so, yenza so. Esigela e-varsity or e-tertiary sekuwuwe, sewuzimele mfethu. Na noma uqeda isigela, whether uhambe kabi or uhambe grand, so uzimele, so kumele uthathe ama decision mangabe ufelile or ungazange uphase kahle, kumele udecide ukuthi ngiyachubeka or angichubeki. If you like i-life yakho after matric, ila iqala khona. And it determine it Ila determine iqala khona life yakho after matric mfethu. Okay, it determine ama results or Nje ama decision ozowathatha, because khona abantwana abaphase kahle mfethu, ungathola ama decision ayi-5 or ayi-8, but akusho ukuthi automatically sose-varsity. Varsity kumele uregister. Eish. And evarsity noma ungaphatha ama-decision ayi-10, ungarejista ngeke. Abanasikhathi sakho. Abanasikhathi sakho, abakwazi phela, ngeke balebele bakufune. That's the sad part. Uyayibona ukuthi njani? That's the So sad. kuya ngama-decision wakho, nanokuthi abantu abakusupportayo-ke, i-supporting structure yakho from endladleni, abangani, church wise kwenzakala kanjani. Hence that is why sithi kubalulekile ukuthi sibe nesonto, because amasonto ayasinceda. If angithi isonto second family. If mina edladleni ngiyabona ukuthi ngiyabhayiseka, but esontweni kunabomama, kunabosistere, kunabobaba akungukuthi bagrand, ungaya kubo ukhulume nabo, umtshele ukuthi ish, ngifuna ukwenza into eso so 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 so, ngicela ukusizwa, kusizakala. But nje mfethu, ngithi kubona mina ngathi welcome to the real world. No, nami I will add ukuthi congratulations, class of 2022. Whether uphasile, whether uphasanga, akusho ukuthi udom, akusho ukuthi uclever. As uMr Mfeka asho ukuthi the real world starts manje. I-one nje esicelayo nesithandazelayo ukuthi umuntu angahlali nje angazi ukuthi wenzani. Ah, mfethu. Umuntu angahlali achaze ukuthi uvuka ngo-10 akayenzi nex, umele umama or ubaba amthengele And isinkwa. and another thing wena nathi into engasupport mina elifini, unga uncusi yakho mfethu, ungavumeli ukuthi kube ne gap year. Gap year is grand. Yakhawatha. Yakhawathi gap year. Wahlala unyaka wonke ungenzi next. Ingqondo seyarusa. Oh, out. School out. Ingqondo yarusa mfethu and uba expose entweni eziningi eziwrong ekhasi because unaso sonke isikhathi ekhasi. Gcina sowuchumana nale ngutwana eziphuma emakhoneni, sowungena kuma-drugs, yabona, sowenza zonke lezi zinto because of nesikhathi esiningi ungenzanga next. So i-gap year akumelanga Asipromote. yenzeke. Whether ufailile or uphasile, but i-gap year akumelanga ibe khona. Do something, yenza something. Ziningi izinto ongazenza la emhlabeni, zibhaya bhaya bhaya. It's just that mhlawumbe kuba ukuthi awakatholi umuntu oright ozokutshela ukuthi Relevant. mfana, yenza so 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 so, yabona. And ungabi ne-pressure yokuthi abanye basemavasithi, wena Yes, there are a lot of things. There Zibhaya, are programs mfethu, like zibhaya, abo mfethu, skill zibhaya. development. Zibhaya. Whereby wenza umsebenzi wezandla, uthola umsebenzi. Zibhaya, mfethu, It's zibhaya not izinto always ongazenza, zibhaya. it's not always i-option yama-academics. No. It's not everyone who academically No. smart. And uma umuntu kumele uzazi ukuthi la ugood or Ibizo lakho likuphi? Yazi, yazi, yazi assignment yakho emhlabeni ukuthi uNkulunkulu ukubizele kuphi. Mazayoni class of 2022, nizwile, siyanibongisa abaphasile nabangaphasanga, kulaba abangazi ukuthi bafuna ukwenzani, kulaba ababhayisekayo, abadinga ama advice, abadinga usizo further. We are not promising ukunika imali, but we can at least try ukufaka to a relevant person or a relevant department. Usixhumane nathi, usithinte, ikhona inamba yethu la ku YouTube. Sizokunceda thina, whether ufuna i-funding, whether ufuna Mara iba realistic now, ungakhulumi into obonayo ukuthi le impossible. Yeah, ungasifuni ukuba i-doctor, uphase ngama-marks angaqualify ukuba i-doctor, especially if ufuna i-funding yesikole. Number Before one, check your APS. Check your APS, make sure ukuthi mhlambe you should have registered by now mawuza kithi, mhlambe ufuna lo sizo lolu luncane. We don't have money, but we do have few contacts angakusiza nawe if ufuna. Asinawo umsebenzi, but we can hold your hand, sikubeke to relevant people abangakusiza ukufundela, like, hence I'm saying skill development. So we are trying to improve uZayoni, kungabi lo Zayoni lo abamshoyo ukuthi ungcolile, akafundanga, zonke lezo zinto Hayi, lezo. awusekho lo Zayoni lo, waphela kudala lo ukuthi Zayoni asafundanga. Yeah, into yakudala. Hayi, into yakudala le. And asifuni ibuye. Ifana lento yokuthi bowudata ngokuthi bodla, bowudata ngokuthi ucula kamnandi, ayisakusebenzi. Alesa sifana angithi kutshela ivari manje. Twister. Hayi, sifana lento. Mara yini Intombazane baba, ihlakaniphile manje? manje yo. Yeah. Intombazane service manje, intombazane ngethena. Like leader. Hayi, angitshela ukuthi awume wena. Azongitshela ngalento yakho le. Uzorasa le, warasa awukho. Isikhathi sishintshile. Oh. Sesishintshile lento, ayisekho lento le. Mfazi, ucumka incwadi ya. And ayisekho nalento yokuthi ama-cherry athanda ukucula No, eguqwini. thought of the group lapho phansi. Ayisekho nalento yokuthi i-cherry ezi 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 eziwathi ukhona eziculayo azina future mfethu. I-cherry eziculayo manje. I-cherry eculayo mfethu ishaya imoto yayo ize esigucweni. Iza ngemoto yayo, ifike izithathele nibizele kabuhlungu, ngene emotweni yayo, ihambe yakwayo. So ayisekho lento, isikhathi sesishintshile manje. So lento yokuthi uzobanjelwa isonto ayisekho mfethu. Phelile. Ayisekho mfethu ukuthi ubiza kamnandi, ayisasifani lento leyo. Ubanda ngethena yakho mfethu. Ayisasebenzi lento leyo. Okay, before we wrap up, we've got our book. In each and every episode, nihlale nibona siyibeke on our display. Sam Tia, one of the guys esebenzisana naye la ku-Zion Uncut, he was nominated to Washington DC for Best African Stories, ne? Yeah. Yeah, he went there, athukile naye, aqala ukuyobona iWashington, samkhapha ke ngoba sikhona ke. Ngenhlanhla nangomsebenzi wakhe omuhle ukuzikhandla, he came back with an award. So eZayoni we've got an author oyi award winner, Andile Innocent Mbatha, who is an actor, an author, producer and a songwriter. So congratulations to him. We're gonna have him soon lana, sizoxoxa naye ngejourney yakhe naye as well. If you need a book Sithinte, simthinte okanye umthinte on his socials. Incwadi, it's 200 rands. Congratulations, congratulations, Bitso. Bitso sebenzile. Uqala nje. Exactly. Uqala aqala nje ukuya aqala ukuya Ukubhala. Ukuya, ah, ngiyabona Ukufly. Into yakhe. Asebenzile. Break record. Ah, break record. Break record. Break record. Break record. Break record. And it is Because when we check the history of Yeah, and umuntu mfethu, uma uyabheka, mawumizile kwezinye izinto, uba khona involve nje. He's handy, he's handy ezayoni, hence I'm Siyabadinga also amashida, support. so azokwazi ukuthi sikhuthazane, sibe grand. Hayi, umuntu abe ne-pride nje. Yeah, kumele sikhuthazane. Like njengamanje kunenye into esoyilauncha le besithe soyenza le. Oh yes, Boys to Men. Boys to Men. Ndoda, khuluma, yabona, because we see ukuthi amanye amajita aney'nkinga eziphaya. Yeah, bottling up. Awakhulumi, ayasaba, yabona. Thina sizikhuluma. Mina ungangibuza anything, ngizokhuluma, ngizokutshela, mina angifihli. Noma uneyinkinga, it's not easy ukuthi ungawa. Hayi, mina noma ungangihleka noma ungenza na, ukungihleka kwakho akungenzi next, but I'm very strong, so kuba easy sometimes ukuthi senze abafowethu babe strong nabo understand ukuthi ezinye izinto uthole ukuthi omunye umuntu ufrustratewa into encane, into encane nje, uma ngathiwa siyahlala phansi. In a summary form, mhlambe sobe singabe sikhuluma ngani ku Boys to Men? Khuluma, ndoda, ungazibulali, ungacabangi ukudla ama-drug abuse, ungabi sema-drugs too much, because manje uma uthi Nevuka uyosebenza. I think Yeah, we, I think we need to we need nevuka to uyosebenza. Yeah, we need to dwell on that as well, ukuthi vuka uyosebenza. Phanda mfethu, phanda, phanda, do There are something. many ways to kill a Do cat. something, do something, do something. Siyaforce, siyaphambili. Do something, yenza No, something, zama, we're ndoda. gonna try to have it before i Good Friday. Yeah, kumele sibe nayo. Everybody's invited. Sizoyenza a poster that invites everybody, sifake Siyacela ama-details. wonke amajita abe khona, sikhulumeni. Mhlawumbe uzo invite abantu aba-professional nabantu ababuya kulezi zinto, aba-experience iy'nkinga zabo, sikhulume nabo, njengo Skim GP, abanye bayamazi. Themba Qhele, ngizokhuluma naye, ngimjwayele, yabona, introduce Achaze amajita isitori abhaya, sakhe. achaze isitori sakhe ukuthi kwenzakaleni, yabona nje. Amajita abhaya siwa invite, amanye ama ex footballers, yabona, Nama ex-convicts. Yeah, sikhuluma umuntu omaziyo ukuthi kuwaba grand wabhayiziseka, but yabona nje izinto eziningi, izinto eziningi, yabona, but nje izinto yokuthi kumele ziphele, because that is why nala emajiteni kuba ngathi kunenzondo, so yokubhala so kumele sikhulumisane. Into encane, Ngento isusa into encane. encane. Omunye umuntu ubhalisa ukuthi une-anger vele, unama-anger issues wakhe, Eish. yabona, so kumele understand ukuthi ama-anger issues wakhe akusinto yokuthi ushaye ngayo ku-social media. Ku-social media. Ngoba ayikusezi wena. Instead yenza more, because now it's Ayikwenzi better. Uma ngizobhala ku-Facebook ngithuke wena, it doesn't make me better. Or sixabane and then Angenzi ibe ibe better. ibe physically Ah, you can get arrested. Ah, yayisebenzi Future lento. Future seyimoshakele. Seyimoshakele ngento vele beyingekho. So basically we're trying to improve uzayoni wethu, thanda ungathandi, but nongathandi uzozathanda, because esikwenzayo sikwenza out of our good hearts, out of examine ukutshintsha the environment esikuyo, because nani niyabona, nani niyazi, it's very toxic and it's not nice. So yisidala nje leso. Sengivala, I do have some few businesses wala ezayoni. If I did not mention your business, please do not take it as if sinenkinga nawe. Mhlambe we are not aware, so siyacela ukuthi usithinte. Izion Uncut promotes ama businesses for free, for free of charge. We do not charge, we do not charge, we do not charge at all. So I will start with thina Zayoni, we do have ama events whereby people buy inyama or grocery, I can say. So we've got Iyathile Meat, i-owner uSibusiso wakaMlilo, owner uSibusiso wakaMlilo. If you need a cow ephilayo, ehlinziwe, egrindiwe, please do contact uSibusiso wakaMlilo from Iyathile Meat. We're gonna have his details on the screen below. If you need your Wi-Fi services, you are sick and tired of i-network ehambayo because of idatha, uyabona manje hamba nesikhathi, get yourself a Wi-Fi. Do contact i-OJL Enterprise as well. Iyatholakala, I think, nationwide. U-upgrade nawe, only use idatha lakho when you are not at home. Mawusendlini, ima-TV wamanje siwasebenzisa your internet. If you are having an event as well, angithi sikhuluma singamazayoni, uyashada, wenzani, you need a mobile freezer, we've got Ubuza Abantu Freezers from ukhaya lethu wakamabuza eDaveyton, naye is also delivering nationwide. So ungavumeli inyama ibole ngenxa yokuthi awufuni ukukhipha imali ukuthi akunikeze. um I-freezer, after uqeda ukufonela ukhaya for i-freezer, you contact Ukuthokoza Kwami Gas Stove, uThokozani wakaDlamini. He's also eSoweto, but he's also delivering nationwide. He's delivering ama-gas, gas stove, amabhodo. Yeah, everything nje. Itulo, everything that covers i-event. So please do get hold of him as well. Naye amanamba wakhe azoba below the screen. If uyathutha, ngoba kuyathuthwa ke la, abantu Ngaphandle. Yeah, abantu bayathutha ngaphandle. Kunzima, kunzima ndoda. Abanye abantu abasinama-furniture. So makuba uyathutha and you need transport services, we've got uBobo's perishable and non-perishable transport from eKatlehong. He's also delivering, no, he's also serving his services nationwide. Ufuna ukuhambisa ini anywhere, ufuna a big transport, please do contact uBobo as well. Wonke lo muntu esikhuluma ngaye umuntu waseZayoni. You've got a matter that you want it to be investigated, or you've got some forensic matters, you've got some issues, you've got a cheating spouse that needs to be investigated, please do contact Inkosinel Investigators ephethe Claim, claim. Yeah, whether you want to claim your ref, you want to claim ama insurance, you do. Vuka mjidi khona e-ref. Mawube washayiswa ikari, bayakubhayizisa, Was. contact uBishop, contact ubaba uNkosi. Angazi ngilibize la gama or bala bamazi ngalo, mara ngathi akuthandi. Mathusende. Yeah. Ah, bayamazi. Contact ubaba uNkosi, Dr. Bishop. Archbishop. Ah, masambizi ngalelo gama. Yeah, Dr. Dr. Archbishop Nkosi from Inkosinel Investigators. And then if ufuna imoto, awunamali, ufuna ukuncenga, ufuna ukuncenga, ufuna indoda engakuzama, mhlawumbe uyibhadale per month, or ufuna ikhandela imoto, I mean, mangithi khanda, buy from an auction, akenzele yona, akenzele ibe sesimeni esi-right, please do contact the gentleman next to me. Innocent Wakamfeka is also providing transportation nationwide as well, even international, I think, in terms of our neighboring countries, abo Yeah, cross Botswana, borders. Cross borders, yes. Please do contact Innocent Wakamfeka. Please note, if I But manje angisathandi ukudila ngabantu abahambayo, bayahlupha man. I prefer ukusebenza ngomuntu oshonile. Okay, sisakhuluma ngomuntu oshonile. I prefer If you can't afford your avbob, you can't afford your tipinoto, you can't afford your whatsoever funeral scheme, eZayoni as well we've got legama leli, yeah, in Insimbi yoZwide. Yeah, we've got Insimu Yozwide Funeral Parlor iphethe uBishop uDlamlenze eSoweto. Naye I believe he's also serving ama services nationwide as well. We've also got uTK Funeral Parlor as well eSoweto, uThokozane wakaNgobese. He is also rendering the same services as uBishop uDlamlenze. Ngiyacela maZayoni, let us support each other, because each one teach one. From us namhlanje, ngiyacabanga ukuthi we have covered everything. Yeah, it's a chop as well. Sibonge. It's a chop kwenye invitation iyeza ye-Boys to Men. Please do not forget to subscribe, like, comment and share. Zion Uncut is here to Support stay. Kakhulu, yabona. Siyacela. So besingafuni imali. No. Entrance As free. Asifuni mali. Sifuna Entrance nje free. ukunceda amajita. And we will try as well ukuthi, I'm not sure if kuyaphumelela, we'll try, no, Mr Mfeka, to get ama sponsors. Nani enikhonayo ukuthi ni sponsor, please do reach out to us so that siyenze into ibe easy, because kunabantu abangafisa ukuza but bangakhoni if ever kuzobe kunemali ezifunakalayo, right? Yeah, sure, for sure. Ithemba lamathemba, ithemba lami. Mama,